Eish, yazini. Wathi ngirekhode le vlog. Vandag. Ready? Yeah. Hey, what's happening, everybody? And welcome back to my YouTube channel. Suze Ivans Sur Talk to Tourist. You see, when you visit South Africa, especially the ones from Russia, when you visit South Africa, make sure you bring me the nuclear bomb. I want to use it at the school assembly for my school projects. And when your president asks you where you're taking that nuclear bomb, tell him you are bringing it to the Grand Mafia in a new country. You see. And that's all for today, my people. I shall see you yesterday. Have a nice day, brothers and sisters. Habibi, goodbye. Yeah. Think it right, man. Let me take over the streets. Hello baby. Kunjani? Qeda kufika ke la ekhoneni ke. Uzongithola khona. Yes, Peter mfethu, I'm surprised ukuthi wena une-girlfriend. And lento yenzayo yenziwe. Awuyifoneli intombi muza kuyona. Intombi makungeyakho wedwa, kwamele ukuzwe egazini ukuthi hayi, namhlanje ubaby uyeza uzongilanda. Bese kuba yiyona ekufonelayo ikubuza ukuthi uyeza noma kanjani. Ngoba yabona makuwena oyifonelayo, shuthi awukho yi-one kuyona, shuthi nibaningi. And manje khona uguy othola le treatment ongikutshela ngayo. Yabo? Yazini mfethu. Maqeda kushumayela undlule lana ke ngoba mina anginaso isikhathi sakho. Hayi, yazini. Le nto engikutshela yona. La magama ami uzowakhumbula and kuyobe sekunzima. Yazini, sengishiye ke mina ngihambe. Yazi lo mfana uyinkinga lo. Peter, Hey, ufuna ngikukhethe? I do not like your tendencies. Show some respect. You are talking to the Grand Mafia. I'm the Russian Mafia. All right, Grand Mafia, whatever. You can now leave me in peace. Let me cut this here. Yeah. Hey, Peter. Awusasho wena ukuthi uSindi unekhazini eshisa kaso. Kodwa ngakukhuza ukuthi ungamsheli uSindi. Ngoba bengazi type yakho izinto. Wena wenzani? Wangangilalela. Mana kancane, bafa. Ubani uZinhle, ngoba mina ngikhuluma ngoRefile? USindi unekhazini ebizwa ngoRefile. Yeah, and angeke ukhole uma ngikutshela ukuthi uthatha ubhuti omdala waSindi une-crush kuRefilwe oyikhazini yakhe. Yazi mnganami, ngiyazi yonke ifamily yakhe yaboSindi. Akekho umuntu obizwa ngoRefile. And lapho uRefile usisi wami, umntana sekhaya. Mana bafa. Kanti usisi wakho akuyena uFifi? I-nickname yakhe leyo, akulona igama lakhe. And lalela-ke, angeke ujole nosisi wami usajola noSindi. Mina noSindi asisajoli, mfethu. USindi wahamba wathola enye indoda, thola omunye umjida, waqhubeka naye, wahamba naye, and lo mjida amajabheka udlala ngaye ne, mara asikho la lena zobuye siyikhulume. Yazini, ngizokubona mina mfethu, thi ngihambe yini. Ye wena tata, yazi wena ungitshela kabi wena. Ulokhu uzenza umngani wami la, kanti awuwazi kahle ukuthi uyasumngani wami. Ulokhu uzengenisisi wami. Lo muntu omfunayo mncane kunawe and yazini. Fuseke. Shit. Athi ngithinte lo muntu. Hayi, fuseke, kanti kuyini le ngaka? Kunini ngilindile? Awusheshe uqede ke lapho, kunini ngilindile? Hey, Peter Parker. Mfethu, angisakhona ukuhamba lana, sengistakile mfethu. Ngicela ungithathe ungitete nami and swing around the hood with me. Ngifuna ukubonisa le ntombi entsha yasindi ukuthi nami I hang out no Spider-Man mfethu. And ey, kodwa ngangiyithanda mfethu leya ngane. Ah, marazini ngihappy mfethu njengoba sengishile leya ngane. Futhi yazini, utshela uRefile ukuthi ngihlezi ngicabanga ngaye and ngiyamkhumbula. Ana ngiyamkhumbula mfethu, ngiyamthanda uRefile, umtshele mfethu. Futhi yazini, ngizomlobola ngomhla ka-2 and ngizomupha ne-girlfriends allowance. Yazini, ngizokubona mbhemu, thi ngihambe. Ngicela ungivisite, ngipha amandla bangizondile, vuma izono zami Nkosi lapho ukhona. I hope nami usungibonile. Abaningi bangiphoxile, ngeke ngiphela amandla ngiwe, bafuna ibeef ngithosile, ungazama ngeke ufithe, bayekele mfethu bayijuthe, siphushe isipani thina, simove siphithiphithi yama-movements, zitha zami ngeke igroove, sesifikile manje azishe. Nkosi yathi ngebalungu bona ngebangihlula, funga mayi mabo khula yazi umqondo, sothatha na umnotho subeke phezulu, thina siyakhuphuka mfana, siya phezulu, phuma idlozi mfana, shaya inamba kudumizu kwapiyano tsena bana bona bayayibusa azangisalusa kwapiyano tsena bana bona bayayibusa bona lana mfethu azangisalusa. Nkosi ngicela ungivisite, ngipha amandla bangizondile.